Sanibonani ma MK. Ngiyathemba niyaphila nonke. Bafowethu bengizovota la ku special vote la eHebron eBeria. Ngithema ngifika ke lapha then ke angithi mawufika ulento leni ulethe ID bekucheck ukuthi ukhona yini njengoba besibhalisile ku special vote nokuthi nje ukhona ni kwi system yakhona nangempela ke ngibe khona. But ke into esingiphathe kabi ukuthi mina ku system ithi system yabo sengivotile ngivote khona namhlanje. I think mayichaza 20 minutes osudlulile ngiqeda kuvota kodwa mina ikhathi ngifika ngithi ngizovota. Nokho ke ngivotile nasi isithupha sami njengoba nisibona ngivotile kodwa ke okungiphatha kabi ukuthi phela mina vele kule minyaka edlule bengivota kwagogo. Angazi noma leli voti lami abathi ngivotile kulona ngingavotanga ngabe liye kagogo yini lelo voti ngoba mina cha njengamanje mina ngivotela umkhonto akufihli futhi lokho ngivotela umkhonto wesizwe njengoba ngingumkhonto vele ngivotile. So angazi ukuthi makanjalo ukuthi nje kule system yabo mayithi mina bese ngivotile okusho lelo vote ngabe liye kwagogo yini. Sengisho ukuthi ke ma MK siqaphele into efana naleyo ba kungenzeka ukuthi nabanye izobenza okusho ukuthi sebeliqalile ke uqophololo lwabo lokufuna ukuthatha amavoti. Kusho ukuthi makade uvote kubona kusengenzeka nabanye bethola bekule nkinga mina engikiyona ngoba mina njengamanje ngiqeda kuvota ngivotela umkhonto wesizwe ngoba lona qembu vele lizophatha. But kwagogo kungenzeka ukuthi lento yenziwe yibo behlangana no-IEC ukuthi mathiwa ngivotele ibani ubani lo muntu engimvotela bona ngimazi lo muntu engimvotela. Bafowethu ke inanzo ke inkinga esibhekene nayo lo nkinga ke ma MK.